Hashtag mabaphila abantu kwelizwe loMzantsi Afrika. Nangumuthi ekuthiwa kawubizwa isibunge, lo muthi kuthiwa isibunge, kawubizwa kuthiwa isibunge. Umuthi lona webaso, ushisa ebhizinisini yakho noma la ushishina khona, ukubizela ke abantu abaninzi, ubiza abantu ibhizinisi yakho ikhule, beze aba bantu bephethe imali, beze aba bantu bephethe imali. Umuthi oshisayo uma unebhizinisi unenjongo zokuthi ayiye phambili, fanele udibane nalo muthi uthole lesi sibunge, uqephulele lapho ebese nginikeza. Ngiyaqala ke uqephula ngo-350 ngokunikeza into ozayishisa ehamba nomuthi wokuchela noma owokoroba la wena usebenzela khona noma lana i-ofisi yakho ikhona. Uye lo muthi wokuphakamisa ibhizinisi yakho, ishishini lakho uyashisa ukuthi la i-ofisi iphakamile umsebenzi wakho wenzayo, hambuye phambili. Hashtag mabaphila abantu kwilizwe loMzantsi Afrika.